Jesu Kristu inkosi, ngiyabulisa ekhaya lizwe ebeni yendlu kaJehova yabonelelwe. Bulisa ubaba nomama Sibande ngokukhethekile, bulisa abazalwane. Ngithi mina ngomunye unyaka umama nobaba bami besebamapenshini babadala, bathola ukuthi amakhadi wabo aya-expire wasebhenki. Aya-expire bafika bathola ukuthi abayitholi imali. Bese bayangifonela ukuthi bacela ngibabolekele imali kumkhwenyana, wangiboleka umkhwenyana imali. Ngadibana nabo-ke khona lapha e-town, bathi ngayobathengisa igrosari ngoba bebangananiksi vele ekhaya. Kwathola ukuthi singena kwesinye isipama, singena lapho ithela yalapho bekuyintombazane yangicela ukuthi icela ngiyithathele izinto yabalibala ama-big size nami ngizithathele, so izonginikeza yonke into ngemali phansi. Ngamthathela-ke yonke into, yangishayela ngabo 1 cent, 1 cent, 1 cent. Ngaphuma-ke kodwa ngaphuma ngiqhaqhazela, ngihamba wangitshela ukuthi into zakhe ngizishiye, ngazishiya ngakhululeka uma sengifika ekhaya. But bangithethisa vele nabazali bami ukuthi ngingaphinde ngenze leyo nto ngoba ngizobabophisa nabo. So uNkulunkulu uyangikhombisa ukuthi ngibaphe ukudla okungcolile. One day ngiphupha angazi ngikuphi, but somewhere kunabazalwane basekhaya lizwe ngoba nomama uNsibande bekakhona. Ngiphupha ngiphekile, ngiyaphaka, angiphaka lawo maplate. Ngithi mina hayi, ithi ngiyabuza umama lahleli khona ukuthi amaplate ngiwanikeza bobani, vele kuphekiwe ngathi sort of inkonzo. So hhayi, ngifike ngithi mama ngiphekile ukudla nako, ngibapha kanjani abantu ngoba ngibona abezi kuzothatha kimi, but bayathatha amaplate kabanye. Umama athi hhayi, kusho ukuthi abakwazi ukuyaphi yantweni. Ngithi hayi, ithi nxane ungihambele nala maplate wami, ithi ngangiphuma nawo ngivinjwe i-security, sekuphenduka kuyitroli. Ngibone ukuthi okay, uJehova uyangikhumbuza ngamaplate, njalo uyangikhumbuza ngalo kudla ngale grosa engayithenga ukuthi abantu badla amaplate angekho right. Into yeminyaka, it's about 20 something years, mhlawumbe kuma-27, 28 years. Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba Sibande nomama Sibande nelibandla lonke likhaya lezwi entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela lamhla ekuseni. Ngitobonga imandla kaNkulunkulu. Bazalwane, uNkulunkulu into langentele yona. Bazalwane, ngitobonga imandla, ngithi uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, kuseleli viki lamhla ka-16 kwaba nethumba labhubuka lavela isihloko, kodwa bazalwane langakhameki, langabhujuzeki. Nganangu bazalwane, ngasolo ngiyeka kwathi ngeMonday viki lamhla ka-20 ngeMonday yakhona ngaya esibhedlela eJejuba. Bafika esibhedlela bangi-admitha, bangikhama laphuma. Kuthe ngeMonday yamhla ka-2 bangi-discharge. Ngitobonga imandla bazalwane kaNkulunkulu ukuthi bazalwane ngiphilile ngaphandle kwe-operation. Bekuthiwa ngita-operethwa, keja uNkulunkulu amuhle, ube sing-operator yena ngekwakhe. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, ngitobonga imandla kaNkulunkulu, ngitobonga imandla. Ngiphilile bazalwane, ngiphilile. Into beyingilimata ngisha keja nje uNkulunkulu amuhle, ukwatile kungi-operathwa yena, kwaphuma lobuhlungu labe ngibuva. Ngiphilile bazalwane, tinhlungu sekude tinhlungu bazalwane, ngiphilile. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga baba Sibande, siyabonga ngomkhuleko lwasinika yona baseRoma 10 verse 9.
nomkhuleko wamhla ka-18 May. Siyabonga bazalwane, uvumbulula tintfo letifihlakele. Nawubiza nje leli gama uthi uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba nomama egameni likaJesu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngidlulisa nje ukubonga uNkulunkulu ngani. Bazalwane, uJehova sibusisele nina, uJehova silondolozele nina, niqhubeke nikhule ekusifundiseni ngezwi lenkosi. Siyambonga uNkulunkulu ngani, Baba Mtsibande nomama Mtsibande. uNkulunkulu asisize ngani, abiyele umndeni wenu wonke egameni likaJesu. Mina nje selokhu ngangena ekhaya lezwi, ngibuka nje ushintsho nje empilweni yami, ngibuka nje nginokuthula okumangalisayo. Mina nginoshukela no-BP, kodwa selokhu ngingenile la ekhaya lezwi, nje kukhontrolekile izifo emzimbeni wami. Ngibuka isimanga nje ngisho emphefumulweni wami, nginokuthokoza okumangalisayo. Ngiyaphakamisa amandla kaNkulunkulu akule ndawo. uNkulunkulu akasisize sime siqinile kukho konke enisifundisa khona, singaphambuki nakukodwa. Sime sikubambe lokhu enisifundisa kona. Mina kuyangiphilisa kakhulu, kuyangiphilisa. uJesu Kristu inkosi. Baba siyabonga, Jehova anibusise, anigcine, anilondoloze. Siyabonga, uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela kuwena baba nakumama wami, Mama Mtsibande. Baba, ngiletha ubufakazi la obumangalisayo, and umuntu ongazazi izimangaliso zikaNkulunkulu angeke akholelwe yile nto engizoyikhuluma la. Kuzosakube izolo ngikhulekile ngicela uNkulunkulu ukuthi baba, ngicela imali, iy'ngane zilambile, azinako ukudla. Ukuthi ize kanjani uma iyisipho esivela kuwe, ngiyobonga. Uma ngabulethi lobufakazi, baba, ngiyazi into engiyenzayo. Hhayi-ke kuthi izolo ngihambe nomngani wami ngiye kwenye indawo bathi Phoenix Plaza. Hhayi, kungafiki kumina ukuthi konje bengicelile imali. Lokho ngikushiso ukuthi nginekhadi lakwa-Capitec. Ikhadi lihleli nje, ngisho ngisasebenza ngangingaholi ngalo ikhadi nje enginalo, ukuthi uma kunemali mhlawumbe engiyiphiwa umuntu afake kulona lelo khadi, asende kulona leli khadi lakwa-Capitec. Hhayi, kube khona into ethi kumina, ake ngiye khona ngiyo-check-a. Akaze kwenzeke lokho. Ngiyazi ukuthi futhi alinamali. Hhayi, uma ngifika emshinini, ngifike ngiswaphe, ngi-check-e, ngibheke ibhalansi, ngiyazi ukuthi alinayo imali. uJesu Kristu inkosi. Ngiyazi ukuthi alinayo imali. Uma ngithi ngiyabheka, kunebhalansi ka-1,050 something. Hhayi, ngishawe uvalo, ngiyikhiphe, liphume ikhadi, ilandele imali 1,000. Hhayi khona. Uma ngiqeda ukuyikhipha ngiyifaka esikhwameni, ngibuyele kulo sisi engihamba naye, uMama Komunye. Athi yena uMama Komunye, uyazi njengoba kuhlekwa lela ndiyeliya le, lithi kukhona ibhansela kulowa mshini, uhambe uye kulowa mshini, sihleke leyo nto, ngimxoxele ukuthi hhayi kwenzakalani khona manje, ngithola imali kanje nakanje, bengikhulekile, zaze zadilika iy'nyembezi. Sabonga-ke uNkulunkulu emuhle, uJesu Kristu inkosi baba.
uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba umphostoli, ngibingelele nangumama Mtsibande, ngiyabingelela abazalwane, Khalezwe entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelela kakhulu nasekuseni, siyambonga uNkulunkulu, senzela umusa, uNkulunkulu osithandayo. Ngidlulisa ubufakazi egameni likaJesu. Ngibonge kakhulu imikhuleko. NgoNovember 2 umntwana wami ubeyobeletha indodakazi yami. Kwaqala igazi esikhundleni sokuba kuphuma amanzi egameni likaJesu. Kwangimangalisa nje, kwangithusa, kodwa sabe kumkhuleko kuye, sakhuleka sonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Angisamangele ukuthi kwenzakalani. Wafika esibhedlela wahlinzwa egameni likaJesu, waphuma umntwana-ke bazalwane engakhali egameni likaJesu. Sakhuleka saya kuRomans 10, saya kumkhuleko ka-18 May. Ngakhuleka bazalwane egameni likaJesu, ngambonga uNkulunkulu. Ekuqedeni kwami ukukhuleka, ngimnxusa uNkulunkulu ngomntwana, wangenelela uNkulunkulu. Umntwana yaphuma ivoyisi kuyena egameni likaJesu. Uyaphila bazalwane, inkosi imgcinile. Siyamkholwa kakhulu uNkulunkulu ukuthi usazoqhubeka ade ezambula ngale mkhuleko bazalwane, esipha amandla, esiqinisa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabonga kakhulu nje baba, inkosi yomusa ikubusise kakhulu nini nomama. Ngibheke nenkonzo yangoLwesine umama kade simvulela yona. Ngizibheka amabala ngithi Nkosi siza mina egameni likaJesu. Ngiyabonga nakulo mzuzu ukuthandwa kangaka. Ngiyabonga ukunakekelwa egameni likaJesu Kristu. Ngiyozihlulekela mina, ngiyamnxusa kodwa uNkulunkulu ukuthi asale sengibamba ngalesi sandla sakhe egameni likaJesu. Nkosi yomusa ikubusise baba, amen. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba umphostoli uNtsibande nomama umphostoli uNtsibande nebandla lonke lasekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Xolisi ngokudilitha, isikhathi bese ngiseqile. Kunobufakazi engicela ukubethula ngephupho engibe nalo emasontweni adlule. Ngaba nephupho le-rapture noma uhlwitho. Ephusheni ngaphupha engathi ngikomunye umuzi engikwaziyo, kungazuthi ikamalume. Lapho kulowo muzi kwakunendlu eyayakhiwe kodwa seyawa, sekusele ifloor kuphela. Uma uyibheka ifloor ungazuthi yayipholishwa ngoba iyacwebezela. Kuleyo floor kugcwele umhlabathi yonke indawo ngaphandle kwasemakhoneni endlu nonqenqema lwayo. Uma ubheka phezulu, izulu limnyama lihlomile, bese kukhuluma izwi elalikhuluma kahle ngevoice ephansi, izwi likaJesu Kristu nelengilosi lingitshela ukuthi angime kahle ukuze ngizolungela ukuhlwithwa. Phezulu emafwini amnyama kunemisebe ephumayo ikhanyisa indawo lapho mina nabanye okumele sime khona ukuze sihlwithwe. Imisebe yayikhanyise emakhoneni endlu nasonqenqemeni lwayo. Mina ngangime onqenqemeni lwendlu. Bese kufika ingilosi kumina, kodwa ivela engathi umfana wasekhaya okuthiwa uSibonelo. Yafike yangihlebela ukuthi angiyoma ekhoneni la kukhanya khona imisebe ukuze ngime kahle uma sekwenzeka i-rapture. Ngesikhathi ingilosi ingitshela lokho, nezwi likaJehova lalikhuluma kanye kanye lingitshela into efanayo nale eyayishiwo ingilosi. Ngafike ngama ekhoneni lendlu sengilindele uhlwitho. Uma ngithi ngiyaqalaza emaceleni kunabantu abamile abanganakile ukuthi kwenzakalani. Bazicofela amafoni, bayazihlekela, abazi noma lidumephi. Mina sengimile ngilindele ukuhlwithwa. Nami uma ngithi ngiyazibheka, ngigqoke i-track pant, ngizicathulo ngizifakile, okusho ukuthi ngangingagqokile ngendlela. Ngalinda, ngagcina lungenzekanga uhlwitho, bese ngaphaphama. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga baba.
uJesu Kristu yinkosi, Baba umpostoli, ngiyabonga indlela ongiphendule ngayo nendlela ongishintshise ngayo ezintweni. Sengiphila impilo nje manje engicela uNkulunkulu obungcwele. Sekushoda manje ube ngikhiphe nesifuba sami sonke, uNkulunkulu uzodala amasu ukuthi kuzokwenzeka kanjani. Ngiyabonga, ikhona eyodwa inkonzo engingayilaleli. Amen. uJesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa kakhulu baba ukudilitha kusuke kweqa esikhathini. Baba ngisacela ukubonga uNkulunkulu ngesenzo angenzele sona ngolesihlanu esisuka kulona. uNkulunkulu uzibonakalisile baba kimi ukuthi uNkulunkulu okhona, uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu ophendula yonke imithandazo. Baba ngolesihlanu ekuseni ngifonela umfowethu kamamkhulu, akekho right nje, kusho ukuthi ukugula kwakhe kwehla kwenyukana ngoba ubengasalali nasekhaya kube, bethi mayelala ekhaya kube endlini yakhe athi kukhona izinto khona nje inhliziyo efika ichife engathi ngavela aphume ekuseni njalo ngabo 3 engathi ngavela aphume. So nje bese lokho ehla enyuka ke ngasangena ekhaya kubo. Ngolesihlanu kusho ukuthi ensukwini wahlatshwa yilizinyo, waphathwa yilizinyo lavuvukala. Ngolesihlanu bese ngimfonela ngithi mina webhuti ngisacela uzongibona lamhlanje ntambama. Hayi nangempela umfowethu angihloniphe eze mayefika fahlala isikhashana esincane nathi ngalesikhathi ufaka imask sevuvukele la emhlathini. Hayi ahlala isikhashana esincane aqeda kuphuma endlini yabafowethu athi ke ngimlandele abese ethi ke nasisi ngicela ukuthi sisheshe ngoba angifuni ukushaya umoya wantambama. Hayi nangempela ke ngibiza ubusisi wami nomama ngithi ngicela beyongikhulekisa sikhulekisa umfowethu. Lapho la ekhaya belokhu bephithizela bafuna amajiki ukuthi azodambisa izinyo. Ngilokhu nje ngithe mina uNkulunkulu uzomphilisa futhi uzomsiza. Hayi nangempela baba saphuma sihamba sayendlini lesizokhulekela kuyo ngoba nje oyibeqhaqhazele godola. Hayi sihambe ke sendlini sifike emasifela lapha sifike sikhuleka umkhuleko lo wango May 18 baba. Masiqeda nje ukukhuleka lo mkhuleko lo wango May 18 bese siqala siyakhuleka. Hayi simbona ubhuti egxuma edonsa indishi lapha emva kwesivalo, adonsa indishi akukhiphe konke baba, apaqaza, khipha igazi, khipha ihlule la emlonyeni, kuqhume lento baba. Into esisize sayi-understand siyitshela ukuthi mhlampe kusho bengasilo izinyo kodwa bekwade kuyilithumba mhlampe lisemhlathini la ngaphansi kwezinyo. So uJesu Kristu inkosi baba ngiyamdumisa kakhulu, uyibonakalisile kubhuti nawe umangalile ukuthi hawu umthandazo nje uwodwa ngaphiliswa yiwo, waze washo la wathi ngiyayiqala nqa lento eyenzeka kimi, ehlale ngiphatha amazinyo kodwa kaze kwenzeke lokho kwenzekile. So nje baba ngithi uJesu Kristu inkosi, ngiyambonga ngiyamdumisa. Kuningi ke uNkulunkulu akusenzela khona sihluleka ukufakaza, kodwa nje siyambonga uNkulunkulu baba ngokusifundisa ukuthi nje emthandazweni kwenzeka yonke into obungazi uzuyicabanga ukuthi nakuyingenzeka kodwa ubonise yenzeka. uJesu Kristu inkosi, ngiyabonga baba. Amen. Jesu Kristu inkosi, ngiyakubingelela baba nomama endaweni endlu kaJehova. Uyabonelelwa sekhaya lezi, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngidlulisa nje ukuxolisa. Ike nganenkinga baba, kwase kunesikhathi esingaka ngekho ufakazi engiblethayo, ngalinyalelwa nje ifoni yafa iskrini lapha phansi. Manje yamane yenza nje uthingo lwenkosazane kwacasha yonke into. Ngelanga lokuqala ikwenzile, inhliziyo yami ibuhlungu ngicabanga izinto ey'phakathi nezomsebenzi. Ngayibamba impela ngayibeka isandla ngathi uJesu Kristu inkosi, ngayicima sengizolala. Ekuseni ngathi ngiyayivula iya-ona. Qhubeka ngaba nalokho kuthokoza. Makuqhubeka futhi usuku uyaphinda yenze njalo. Ngabona nje ukuthi futhi isidemejekile ngoba iskrini phela sekuvela nje ngaphansi. Kwaba lokhu ngizabalaza-ke manje sekufanele ngitholeni. Kwathatha isikhathi-ke impela ukuthi ngiyithole, kodwa nje ngiyambonga uNkulunkulu sengibusisile ngenye. Ubufakazi buningi nalapho nje ngizoveza lobo uNkulunkulu
ngoba buningi lobo nje obuvelayo. Nginabazukulu bami lana ababili ona-6 nona-2. Uma bezothathwa umkhulu obathatha la egeyithini wasebeye esikoleni, nginokuthi sikhuleke-ke uma sebephuma ukuthi noma sebengena emotweni kamkhulu abagibelayo, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ney'ngane lezi ey'ngaphakathi ezinye bahamba nazo zaze zagcina sey'jwayele ukuthi laba bami basho kanjalo, nabo sebesho. Manje uma ngima kwesinye isikhathi sisaxoxa nomkhulu ngingakasho ukuthi uJesu, ngingakasisho isivumo esithi uJesu Kristu inkosi, zonke iy'ngane zisho sezize zakujwayela nje. Ngiyambonga uNkulunkulu, umkhulu ebabazi ukuthi awazayifundisa kahle iy'ngane zakho ngokukhuleka. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ukuthi nezinye seziyabona ukuthi kufanele zisho kanjalo ngoba nalezi ziyasho. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalesi sivumo. Nehlaba kade lihlala lilaphansi kwebele lesinxele nalo nje nginede ngibeke isandla ngithi uJesu Kristu inkosi liphele. Nobaba wayenenkinga emsebenzini, ngambeka izandla emithingini e-strong nje enzima, awathi konke kuhambe kahle. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba, ngiyabingelela ma. Ikhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Cela ukuthola ubufakazi. Umntwana wami owumzukulu uthe emsebenzini wathi mayisehla washiya isikhwama sakhe etheksini. Bese ihambile itheksi. Uthe thuthuthi hayi itheksi seyihambile. Wahamba waya erenki, wafike watshela o-rank manager ukuthi ena ucela inamba yalo taxi driver wemoto ethile. Kwasho ukuthi abayazi. Kuthe esahleli-ke kwathiwa akalinde izobuya, wahlala walinda. Mayifika itaxi, ifika isikhwama, u-driver uthi hayi akasibonanga, kusho ukuthi sehlele nabehlile. Wangifonela wangitshela wathi ma, isikhwama sami silahlekile, iwallet unezinto zami zonke, kusho ukuthi nama-ID yonke into iphakathi. Ngamthumelela umkhuleko uRoma 10:9 EVN le yenziwa ubaba. Kaqede ngamthumelela ukuthi akasho ukuthi akavume uJesu ukuthi uJesu Kristu inkosi, asho aphinde. Ngathi ungabanaki ngisho abantu, ukhuleka ulalele lo mkhuleko. Nangempela kusho ukuthi wenzile kanjalo. Uthe nje kuseyisikhashana nami ngiyakhuleka ngala, ngathi ngiyezwa ma isikhwama sesitholakele. Ngambabaza uNkulunkulu, ngababaza amandla kaNkulunkulu, ngababaza ngathi uJesu Kristu inkosi. Awu uNkulunkulu wabamkhulu ngendlela emangalisayo. Ngiyambonga uNkulunkulu. Awu iziluleko esizithola la kuleli khaya, nokutshelwa nje ukuthi ena uJesu Kristu inkosi, ubufakazi obula kule ndawo. Ngiyabonga, buyangikhulisa, buyangelapha, buyangifundisa ubufakazi, hhayi-ke iy'ntshumayelo zikaBaba Nsebande. uNkulunkulu wami, ngiyabonga baba, ngiyabonga uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyabingelela ubaba ekhaya lezwi, ngibingelela baba wami egameni likaJesu, ngibingelela uma wami Nsebande egameni likaJesu, ngibingelela ekhaya lezwi entabeni kaJehova. Kuyabonelelwa ekuseni baba wethu, ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu uyasithanda baba ngendlela engijabule ngayo, angazi ukuthi ngingathini. Ngangihleze ngifisa ukuthi ngizoyizwaphi le ntshumayelo
yokuthi umzalwane kufanele ayidla inyama yengulube noma cha. Ngoba inhliziyo yami angifuna ukaba mangabe ngikholwa kodwa bengahlalisekile kahle-ke le ndaba yalena. Angazi ngendlela engijabule ngayo and ngizibheke ngabomvu ukuthi ngilalele kahle yonke-ke. Ngoba ithe ifika nje izolo ngangena kuyo ngathi, awu kodwa Nkosi ngibonwa yini? Ngoba impela uma usuyichaza sengiyezwa uma usuyichaza. Kanti thina elokhu ebandleni laphaya lapho ekuchazwa khona iy'lwane efaneke zidliwe ukuthi ayidliwa ingulube ngoba ayihlukanisile inselo ingcolile leyo ndawo lezo lwane lezo. Manje nginombuzo futhi manje ukuthi futhi manje kwathiwa ingadliwa futhi manje futhi abanye idliwe futhi. Yabo kukhona lokho kudideka nje impela angasazi ukuthi idliwe-ke manje noma ayidliwa. Awu ngaze ngajabula Nkosi yami, ngaze ngajabula. Ngifuna ngohlobo olumangalisayo, bengiyidinga kahle kabi le information. Inhliziyo yami ithokoze kakhulu. Ngoba ngempela benginombuzo ngoba khona usebenzi bababili abafundisayo ukuthi iyadliwa, isiyadliwa. uNkulunkulu eTestamenteni Elisha bathi wakuhlambulula lapho uPetro ebona indwangu iney'lwane ey'nabuzelayo le yehliswe ngamachopho amane. Kodwa-ke ngathi uma ngifunda lapho mina ngangazi ukuthi ihlanganaphi-ke nokuthi sidle inyama yengulube noma sidle. Ngoba ngathi uma ngifunda kaningi nje ngathola ukuthi cha bo, ayisho khona lokuthi mhlampe singayidla yini. Ngicabanga ukuthi yayikhuluma ngalezi zizwe lesi uCornelius noPetro ngoba izizwe zayingadlekani ngaleso sikhathi. Ukuthi uNkulunkulu wayechaza khona ukuthi angasho ukuthi lokhu akuhlambulule kungcolile. Ngiyabonga kakhulu baba, ngiyabonga ngaze ngathini. uNkulunkulu akubusise. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela ekuseni. Baba ngithanda nje ukubonga ukuthi kulezi insuku uNkulunkulu ngiyambona uyayibonakalisa kakhulu kumina empilweni yami. Kushuthi kule nyanga njengoba siqale le nyanga makuphela uNovember bekufanele ngiphume la ebengihlala khona ngihambe ngiyohlala kwenye indawo. So bese ngiyitholile-ke enye indawo bengizohlala kuyona ise-CBD kodwa-ke ibiza-ke. So ngase bekufanele ngiqedele zonke izinto ngisayine nelisi umgqibelo lo esiphuma kona. Hayi bo, kushuthi ngilokhu ngidileya cause emsebenzini ngibhizi-ke kulezi insuku ngibuye late ngingakwazi ukuya khona ngiyobabona yonke lento kwaze kwaba izolo and namhlanje beku-last day wami la engihlala khona. So bese benginikeze up until namhlanje. So ngilokhu ngibhizi-ke ngihleli ngiyacabanga ukuthi hayi bo ngizoya nini laphana isikhathi angisithole and ngiyabona nabo ukuthi sebeqala ukungidawutha. Kushuthi ngithe nje ngisahleli izolo ngisathi ngizokwenze njani, ngisacabanga ukuthi ngizokhuluma nabo ngibatshele ukuthi hayi namhlanje-ke nje ngizobabona definitely. Kungafonelwa omunye nje usise ngemjwayele wangibuza ukuthi sengiyitholile indawo, ngamtshela ngamchazela wasothi hayi bo kuzokukhinca sithe ngoba unanabantwana nani. So kuzoba too much for wena, khona indawo ekhona la wangikhombisa wathi hamba manje uyoyibona. Uma ngifika baba ngafike ngayibona indawo wathi usisi isithathiwe. Ingaphatheka kabi ngoba ngiyayibona yenzeke kahle and basanda nje kuyilungisa inhle yonke into. Ngihambe ngiyolala kuthi ekuseni nje ngabo 5:30 eze kumina lo sisi anokhe athi uyaxolisa ubesezele ubenqena ukukhuluma. So wathi nje uma ngifuna indawo ngingayithatha isa-available nje sekuyeyami makuwukuthi ngiyayifuna manje. Hayi bo baba kaze ngajabula ngithi nje ngifuna ukubabaza amandla kaNkulunkulu. Kuningi nasemsebenzini kuningi nje ngiyambona uyangisiza ngempela. Kukhulu baba, kukhulu. Ngiyabonga kakhulu. Ngizolokhu nje ngiwababaze njalo amandla akhe. Ngiyabonga kakhulu baba, ube nosuku oluhle. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela kuwena baba umpostoli nakuma nomndeni wonke, ikhaya lezwi, indlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Ngibuyisela nje baba
i-feedback yokubonga kakhulu ukuthi kwi-last conversation yethu sasikade sikhulume ngendaba yezinyo legolide. Ngibuza ukuthi ubaba kangisize ngeprayer. Hayi, wathi ubaba no, angilikhiphe nje, awukho umkhuleko akanganginikeza wona. Yazi baba uNsibane, ngesikhathi usho leyo nto yayibuhlungu inhliziyo yami phakathi ekujuleni, because izinyo lami bekuyizinyo leli lasefront elingaphambili. Ngiyimagina nje lento ukuthi Nkosi kuzokwenzakala kanjani. Kanti lento yokukholwa nobungcwele iyenza umuntu, izokwenza ukuthi ngibe njani. Nginayo ngimbuza imibuzo eminingi ebingiphatha kabuhlungu. Ngiyibuza ukuthi umnyeni wami usezoyamkela kanjani lento, because maningi ama-changes engiwenzile ngempilo yami. Ngisizwa uNkulunkulu uMongcwele selokhu ngilalela nje inkonzo kaBaba uNsibande. uNkulunkulu uMongcwele engisiza maningi. Kodwa uNkulunkulu emuhle, ngakhuleka ngathi Nkosi ngisize, ngoba ngifuna ukuhlala ngiyilento uNkulunkulu ayilindele kimi. Umuntu ufuna ukuba umzalwane osebungcweleni. Ngilikhiphile baba leli zinyo legolide, nginokuthula kaNkulunkulu ongidlula ukuqonda konke. In fact ukuthula nokuyamkela lento emva kweprayer enganginayo, not ukuthi ngangena emkhosini nje, ngaguqa nje ngamcela uNkulunkulu ukuthi Nkosi, ngoba kusho wena ngizokwenza konke engikwenzayo, ngenza ngoba kusho izwi lakho. Nokukuzamukela nginjengoba sengiyinjalo, ngizosizwa nguwe. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngilikhiphile. Ngi-right nje, futhi balirefila isikhala. Ngingaba encourage nabanye ukuthi no, iyenzeka lento. Usala nje kube wena, kugcwalisa izinyo lakho, kube wena nje ngimuhle kabi, ungangibona. Ngiyambonga uNkulunkulu, nginokuthula okuvela kuye ongidlula ukuqonda konke. Ngiyabonga kakhulu Baba uNsibande, uKristu Jesu inkosi. Amen.